baphakamisa amehlo abo ukubona umphongolo, bathokoza ukubona. Leli verse bazalwane linezinto ezithanda ukushayisana engqondweni yami, ngoba uma ufunda leli gama lithi Beth Shemesh, amagama amabili ehlanganiswe ndawonye. Hallelujah. Leli gama lithi Beth lisho umuzi. Hallelujah, the house. Leli lithi Shemesh lisho iglory noma iradiance. Uma kuthiwa iBeth Shemesh kusho umuzi wenkazimulo noma umuzi okhanyayo. But into ekumangalisayo ukuthi nakulo muzi okhanyayo, lo muzi wenkazimulo kuvunwa nokolweni. There is glory, but ukhona futhi ukolweni. And lethi Bible nabo kukhona abantu, they are inhabitants abahlala khona. Lethi Bible baphakamisa amehlo. Jesus, baphakamisa amehlo. Alisho iBhayibheli babona lezi inkomo ezaziboshelwe. Alisho iBhayibheli ukuthi babona inqola. Alisho iBhayibheli ukuthi babona yonke into. Lithi iBhayibheli babona umphongolo uza. Hallelujah. Lithi iBhayibheli baphakamisa amehlo bawubona umphongolo. Kwasho ukuthi baphakamisa amehlo bawubona umphongolo nje bawazi kahle. Ngoba mhlawumbe ungacisha uzobona inkomo uma ungawazi umphongolo. Kodwa baphakamisa amehlo bawubona umphongolo uza. Lithi iBhayibheli ukubona kwabo umphongolo waqubula intokozo. There was joy. Now bazalwane, ngifuna ukukhuluma ngezinto nje ezimbili ngoba angifuni ukunibambezela bazalwane. Incwadi kaSamuel bazalwane ibhalwe yanenywa ngomfana uSamuel. He was a boy and he grew up to be a man and a powerful man. Lithi iBhayibheli kwakukade ngalesi sikhathi izwi likaJehova lingasaziwa. The voice of the Lord was rare. La lingasaziwa izwi likaJehova. And kukhona izinto bazalwane ezingimangalisayo because lithi iBhayibheli nompristi kaNkulunkulu wayesehlala endaweni ejwayelekile. Kusho ukuthi in the presence ebukhoneni bukaNkulunkulu kwase ku-empty, ngoba nompristi ovama ukutholakala ebukhoneni bukaNkulunkulu naye wayengasekho, eseyihlalele endaweni yakhe ejwayelekile. And lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi mawuzofunda uzobheka nje just two people, kwakukhona isuffering, kwakukhona ubuhlungu ngenxa yokuthi indoda ema phambi kaNkulunkulu on behalf of the people yayisisukile phambi kaNkulunkulu ngenxa yabantu. Oh yes. Lithi ke iBhayibheli bazalwane kwaba khona ukuhlukumezeka okuningi kwaba khona. Okokuqala nje ukuhlukumezeka esikutholayo kwakukhona umama owayekholwa ukuthi unaye umntwana in the spirit, kodwa engakwazi ukumdownloada from the spirit into the physical. So kwenzekani bazalwane uma inceke sisukile endaweni engcwele? Abantu bahluleka ukudownloada izinto zabo in the spirit zehle zise in the physical. Nkosi Jesu. Now kwashawa amakhorus, kwashawa izandla, kwacaca ukuthi sekushawa amakhorus, kushawa izandla, kodwa uNkulunkulu mayithi uyabheka akabona irepresentative. Irepresentative ihleli endaweni ejwayelekile. Number 2 bazalwane, enye izinto ozibona in this chapter mawuyibheka nje kahle uyifunda ungafundela ukushaya abantu. Lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi amadodana kaEli ayekade enza okungamanyala nama-members ebandla, hayi emgaqweni noma emafletini, kodwa phakathi endlini kaNkulunkulu. Kwenze njani labazalwane? Ukuthi umpriest ushifte kwiposition.
ngoba uma umpriest eshifta ku position there is corruption. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. And lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi bazalwane kwakukubi kukhawuthwa nje these two boys ababe kade benza izinto ezimbi. Cabanga uma kungamadodana ompriest enza lezi zinto kangakanani emadodaneni abo bonke abantu abajwayelekile. Lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi kwenzeka lezi zinto umpriest usendaweni yakhe ivoice kaNkulunkulu ayisajwayelekile kwenzeka lezi zinto abantu bayahlukumezeka kanti amaFilisti azohlasela. Oh Jesus. Oh Jesus. Now kukhona labantu laba umpriest akekho endaweni yakhe. Labantu kulalwa labantu laba kwenziwa izinto abangayifuna against their will. At the same time kuzohlasela amaFilisti. Isimo sisibi. Kungekho connection with God. Intambo eqhuma izulu nomhlaba inqamukile. Azohlasela amaFilisti ahlasela ingasekho into ehlanganisa abantu kanye noNkulunkulu. Ngoba uSathane uzokulinda kuze kunqamuke intambo ngoba uyazi ukuthi uma kunqamuke intambo uzokuhlasela uhlaseleke. Lithi iBhayibheli kwakuyileso sikhathi la khona there was no communication, there was no khona abazalwane namhlanje kwakuyisikhathi esibuhlungu kwaIsrael lapho benoNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wabo engakwazi ukubenzela lutho. Ukhona unamandla kodwa ngenxa yentambo enqamukile uyafuna ukwenza kodwa akakwazi ukwenza ngoba izindlela zokwenza enza ngazo zinqamukile. Amabridge akusuka esulwini eza kubantu adilikile. Sitha sahlasela kuleso sikhathi. Sitha sahlasela kuleso sikhathi. Ngiyawezwa amandla kaNkulunkulu aqhamuka from corner to corner, from front to back. Oh hallelujah. And then iBhayibheli lithi bazalwane ngaleso sikhathi uma amaFilisti ehlasela kwafa amadoda amaningi, kwafa amasotsha amaningi ngoba umFilisti akanandaba nabanye abantu uzofuna amasotsha. Kukhona abantu isithe singenandaba nabo noma bangaphila noma bangenzani noma no kodwa khona uhlobo lwabantu isitha es after bona. Now lithi iBhayibheli waba after amasotsha and many soldiers died. Lithi iBhayibheli esefile amasotsha kwathi laba bafana abebenza lezi zinto ezingcolileyo. Lithi iBhayibheli bagijimela in the presence, in the holy of holies. Bafike bathatha umphongolo bawuthwala bagijima nawo baya empini ngoba bayazi ukuthi there is power in the ark. Kukhona amandla akulomphongolo bagijima na kukhona into umphongolo ngeke uzukwenzele yona uma lokho kungaphakathi emphongolweni kungaxhumana nalokho kungaphakathi kuwe. Lithi iBhayibheli kwakukhona emphongolweni kwakukhona izinkwa lezo kwakuthiwa imana. Lithi iBhayibheli ngesikhathi sebethi asifuni imana wathi uNkulunkulu ibutheni thathani ibe isikhumbuzo nifake phakathi.
ngesikhathi ulokhuza uAaroni benahamba nabo. No, ngesikhathi laba uAaroni ahamba nabo, ngesikhathi kukhona laba oKhora noDothan and so on, ngesikhathi sebelwa noMoses the anointed one. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kweza bonke labo babecabanga ukuthi nabo bagcotshiwe babiziwe, wathi uNkulunkulu lethani induku zenu. Yavele yamile kaMoses eka-Aroni, yaqhakaza ka-Aroni. Lithi iBhayibheli ngesikhathi iqhakaza, wathi uNkulunkulu ayiseze ubuye iphathwe umuntu, ithatheni nifake emphongolweni. Now lapha phakathi emphongolweni kukhona izinto ezikhombisa amandla nobungcwele nobuqaqawule bukaSomandla nobungangamshe bukaSomandla silapha yangaphakathi. Induku ithi bangayiphatha zonke induku, kodwa kaSomandla yenza izinto ezinkulu kunezabantu. Wakwayibona induku iqhakaza ingena impande, ingahleli. Kwakusho ukuthi uNkulunkulu akadingi impande ukuze aqhakazise izinto. Aqinisweni uNkulunkulu akadingi lutho yakho ukuze akufikise la afuna ukukufikisa khona. Uma nje kukhona induku, awuthi nje uma kukhona induku, ngoba uNkulunkulu he works with something. Uma nje kukhona into angasebenza ngayo, uNkulunkulu uyayithatha leyo nto ayisebenzise. Akunandaba ukuthi idlulelwe isikhathi, akunandaba ukuthi ibukelwa phansi, kodwa uma kukhona into ethile, God can use anything. Kwakufika umama eshonele umyeni wakhe, wathi sekufike kuzothathwa namadodana ami. Wathi umprofeti, wathi umpriest, hey unani endlini yakho, ngoba uNkulunkulu akasebenza out of nothing. Uzothatha into ukuze enze into. Uma efuna ukuqhakazisa induku, akancikile emanzini ehla ngemvula, akancikile ukuthi induku iyangena emhlabathini, futhi oh hallelujah, kodwa usebenzisa i-availability. Angaphakathi kwakusho nje ukuthi khona amandla kaSomandla, kukhona ongcwele waphezulu, kukhona okwazi ukuthi abantu bengaphekanga kodwa bavuka ekseni bathatha izitsha bayophaka. uJehova wakusho ukuthi nje kukhona bathi bengenze lutho kodwa bethi mabevuka ekseni bethi awu Jehova, please, good morning Jehova, yini ongilungisele yona namhlanje, ebelesondela neplate lakhe ethi awungiphakele Jehova. Isho umphongolo usha amandla akhe kanye nobungcwele bakhe. Abafana bayolanda umphongolo kanti into engaphakathi emphongolweni ayizwani nabo. Abafanele kube khona ukuxhumana phakathi kongaphakathi nokungaphandle. Oh, kwathi angishumayele namhlanje ebusuku, sengashumayela mphathi ohlala. Uyabona kufanele kube khona ukuxhumana kokungaphandle nokungaphakathi. Then iBhayibheli lethi bazalwane, ngaleso sikhathi abashaya kakhulu, babashaya umphongolo usukhona. Umphongolo unezinto ezinamandla ngaphakathi, kodwa bashawa nawo ngoba izenzo zabo zenza umphongolo ube weak. Noma unamandla wona, kodwa izenzo zabo zenza umphongolo ube weak noma unamandla. Ngoba khona izinto ezinamandla kodwa zenziwa izinto eziphetheyo ukuthi singabi namandla, noma lezi zinto eziphethweyo zinamandla kodwa ayikwazi ukudisplaya amandla azo ngenxa ukuthi ubani ophethe. And then
Kukhona izwi likaNkulunkulu elingaqambi manga. Lithi bawuthatha umphongolo. Wakhuphuka nawo baya Ashdod. Uma befika Ashdod, bafike bawubeka endlini yawo uNkulunkulu babo. Benza inkinga yokubashiya bobabili labo uNkulunkulu. Bebhekene. Kwabhekana uNkulunkulu onamandla, wabhekana kanye noBhali, wabhekana nisekhona nisekhona for the whole night. Kukhona into uNkulunkulu akwazi ukuyenza. Uvame ukwenza izinto adume ngazo in the middle of the night. La khona kungasekumnyama kakhulu, uJehova usukuma khona. Nizwe ngathi uJehova uzosukuma. Kubukeka ngathi kumnyama, kodwa there is something I'm feeling that is coming. Something miraculously is coming. Lethi iBhayibheli bazalwane, ngalesi sikhathi bemshiye nabo bamthola lo uNkulunkulu lo ekuseni ewile enqamukiza inyawo kanye nezandla. Kuze kube namhlanje lo uNkulunkulu unezandla ezixhunyiweyo. That is history. Ukuthi kuze kube namhlanje kuze kube kwangoku lo uNkulunkulu angaze ngimbona, anginandaba futhi naye, kodwa izandla zakhe nenyawo zakhe bamphinda futhi bamxhuma ngesmile. Bamxhuma lo uNkulunkulu ngesmile, baphinde bambuyisela futhi, bamshiya noNkulunkulu awayogilima imhlolo ebusuku abantu belele. Lithi iBhayibheli wasukuma futhi uJehova lapha emphongolweni, waphinda futhi wawa lo Dagoni lo, wanqamuka ikhanda ke manje. Which means why baprovela ukuthi there is no life in this thing. There is no life in this thing. Hayi bazalwane, mina ngike ngambona umuntu enqamuka isandla kodwa ephila. Ngike ngambona umuntu enqunywe umlenze kodwa ephila. Kodwa ngaze ngimbone onqunywe ikhanda. Ukumeka kaDagoni kwakusho ukuthi there is no life koDagoni. ODagoni abanakho ukuphila. Nekhanda lakhe kuqhunywa inyawo nje, kwaxhunywa nezandla, manje sekuxhunywa nekhanda. Kusho ukuthi uDagoni uyiscraper nje sikaNkulunkulu, esixhunywe izandla, saxhunywa inyawo, saxhunywa ikhanda. And iBhayibheli bazalwane alingcwele lithi ngaleso sikhathi bathi hey, khona into eyenzakalayo, ngoba ngesikhathi uDagoni enqamuka ikhanda, enqamuka izandla, ngapha emasimini abo kwakukhona amagundane edla yonke iharvest. Ngamanye amagama labantu laba kufa uNkulunkulu wabo phambi kwabo. In fact ubevele eyifele, yikuthi bona bebenza sengathi uyaphila. Now kuphela ngoNkulunkulu wabo, bathi bavula amehlo ekuseni kuphela iharvest. Phela iharvest. And iBhayibheli lithi ngesikhathi iharvest iphela kukhona nokwakade kungena kubo amathumba. Bona ithumba ke liyinkinga kabi. Baba uMntungwa, liyinkinga kabi ithumba ngoba alivama ukungena nje esiphongweni noma kuphi. Livama ukucabanga, liyacabanga before liphume. Livama ukungena kulezi yandawana. Lezi yandawana ithumba ke le. In fact uma lingena kulezi yandawana lenza ukuthi empilweni uphile kanzima. Ngamanye amagama abasena uNkulunkulu, abasena harvest, futhi nabo sebephila
kanzima. Wazi umbona umuntu ehamba ethi kanti yilo, kanti yilo limphethe, alihloniphi, alinandaba ukuthi wena uhlonishwa kangakanani, lona livele nje liqhamuke. Ithumba lithi iBhayibheli bathi uma bevuka ekuseni bathi hayi impi inkulu kunathi, sawehlula ama-Israyeli kodwa uNkulunkulu wawo ngeke simehlule. Lithi iBhayibheli bathi ekuseni asikhanda inqola entsha ongakaze kuhlale lutho kuyo, bese sakha amathumba egolide awu-5, sakhe amagundane egolide awu-5, bese sibeka umphongolo enqoleni, bese sibeka lezi zinto lezi eziwumnikelo wecala, ibeke la eduze komphongolo. Kusasa ekuseni kusasa ekuseni konke ezokwenzeka kusasa ekuseni. Glory to Jesus. But lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi besenza lezo zinto bathi asilande inkomo ezingalazi ijoko, because uNkulunkulu mayefuna ukuyenza into uyenza ufuna kubonakala ukuthi bengasikhona ukujwayela kweinkabi, kodwa usebenzisa izinto ezingelutho. Uyazi bazalwane, uma uzobona abantu abakhulu namhlanje nabaziwayo nabenza umlando emhlabeni, yilabo abantu ababebukelwa phansi, abazalwa endaweni engekho, endaweni nisekhona bazalwane, ngoba uthi uNkulunkulu mayesenza into ufuna kucace ukuthi akusiyona ingqondo yomuntu kodwa ngamandla akhe, ngamandla akhe. Athi wasilande amankomazi futhi sithathe lawa namathole asemancane bese sivalela amathole endlini bese sibophela lezi inkomazi. Now nazi izinto ezithuba engifuna ukukhuluma ngazo. Ngifuna nje ukuqinisa labo abahamba kanzima ukuthi salusuqinisele. Nisekhona bazalwane, salusuwenza njani? Lithi iBhayibheli sathi mayiboshelwa kwacaca ukuthi akukho umuntu ozophatha iswebhu ukuthi hey mankonyana ungayi ngapha, ukuthi hayi jamlutho ungayi ngapha, kwadrive umphongolo, kwahlala umphongolo esitelingeni manje. Kwacaca ukuthi amankomazi azohamba futhi azoya la kufuneka aye khona, noma ethanda ukujika ka left noma ethanda ukujika ka right, kodwa azoya la kufanele aye khona ngenxa yomphongolo ophezu kwenqola. Yathi inkomo ifuna ukujika ukuthi wathi umphongolo asiyi ngapha siya le, yathi ufuna ukunqampuna ngapha kwathi wayasinqampuni ngapha siya le. Lithi iBhayibheli zahamba ikhala, zahamba ikhala kodwa siya khona. I am crying but ngiyakhona, kubhlungu kodwa ngiyakhona, bayangithuka kodwa ngiyakhona, bayangikhuluma kodwa ngiyakhona, nama ngisazenzi ngenziwa umphongolo ophezu kwami. Lithi iBhayibheli zahamba ikhala, zahamba ikhala ngoba umphongolo uhleli ngapha ngemuva ulokhu uyiphusha uthi forward ever backwards never. Lesi simo kuso sizoshintsha, sibukeka sengazathi angeke sishintshe kodwa umphongolo uthi sizoshintsha, nalesi simo kuso sizoshintsha. Can somebody shout hallelujah? Hallelujah. Jesus.
usathane ushumayela intshumayelo eziningi kubantu abaningi ukuthi asekuzokwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi, kodwa khona umphongolo manje. Sihamba according to icommand yomphongolo esiwuthwele. Kungenzeka ukuthi asithandi nathi sakunzima ukuya phambili, kodwa umphongolo uthi forward ever, backwards never. Yes, kwelinye imbeza emehlweni, kodwa musukuhamba ngesimo, hamba ngokuthi umphongolo uthini kuwe. Forward ever, backwards never. Kukhona sibaze ba right off kwathi ubani ngeke senza lutho emhlabeni, kodwa lalela ngikutshela, as long umphongolo usawuzwa, qhubeka, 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 qinisela. Let me say this, bazalwane, ukuthi zayigcina nazo zisaphushwa umphongolo, kodwa zathi iphaphama, zathi iphakamisa amehlo zabona umuzi wenkazimulo. Zathi hayi, kukhona engikuzwa ngapha, kodwa futhi khona esekungidonsa ngapha, kukhona kungiphusha ngapha manje. Uma ngithi ngiyezwa kukhona sekungidonsa ngapha manje, kukhona kungiphusha ngapha umphongolo, kodwa uma ngithi ngiphakamisa amehlo ngibona umusi wenkazimulo phezu kwempilo yami. There is a pushing and a pulling. I am going somewhere because upon my life there is a pushing and there is a Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Kukhona into engiphushayo, kodwa ngisaqini ngayo yodwa. Sekhona nenye ethi come, welcome home. Oh, Jesus. Yazi indlela oshayeke ngayo kufanele ngabe kade wahlala phansi, kodwa manje akuhlaleki ngoba khona lento ephushayo. Umuntu uphakamisa amehlo, kukhona le kudonsayo. Uthi noma ngakhala inyembezi, kodwa ngikhala ngibheke khona, because there is a pushing and a pulling of my life. Hallelujah! Riba baba shantala bosa, rebe shantala bosa, ria baba yendele bosa. Kukhona kungipushayo, kukhona kungidonsayo. Hallelujah! Yes, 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 yes. Woo! Yes! Hallelujah! Yes! There is a pushing and there is a pulling over my life. Oh, Jesus, hallelujah! Kunzima, kodwa ngiyakhona.
Let me tell you, uNkulunkulu akanandaba nala uqhamuka khona. Kodwa unendaba la khona amandla ekuphushela khona. Ngoba khona indawo la uphushelwa khona wena. You may not understand today. Kodwa bekufanele wazi ukuthi there is a special power. Amandla especially akuphushela kwenye indawo. Mawuthi uyaphakamisa amehla agcwele inyembezi. Kodwa khona amanye amandla akudonsayo. Listen to this. Ngiyakhumbula in February. Khuluma nale ndoda umngani wami. Ethi mina njengoba kuthiwe hlala phansi ukuphumula. Ngathi hlala phansi ke uphumula. Wangibheka emehlweni. Wangathi uyangidabukela. Sengathi uthi akazi lo muntu. Khona amandla akuphushwayo. Angisazenzeli ngiyenziswa. Khumbula ngikhuluma naye on Friday. Cape Town. Uma ngikhuluma naye ngithi mina, why ukuthi uye Cape Town? Kubanda kangaka eCape Town. Uthe mfundisi, angikwazi ukuhlala. Lenti kuphusha uzuyongena emzini wenkazimulo. Let me say it again. Because abanye abantu they don't understand. Lento le ikupusha uze uyongena emzini wenkazimulo. Abayaziyo lento engikhuluma ngayo. Uke uthi ulale ungazi unkosikazi wakho ethi lala namhlanje ungayi kuyoshumayela. Akubona uvuka. Uhamba kanjeni uye bathroom. Ufika ungena eshaweni. Kube sengazathi ngena amandla kuwe. Sengazathi noma ngabe uyagula uthi ake ningidonse nje ngime phambi kwabantu nithi uJesu uyasindisa, because there is a pushing and a pulling upon your life. One of my friends, Mama Stole, he is in the business. Elinye ilanga ithi mina usasebenzelana uma usuyi-multi-billionaire like this. Uthi kimi ngisebenza ngoba angibizelwanga ukuceba, ngibizelwe ukusebenza. Bengingavuka nge-scramble egg. No, abanye bangizwa. Bengingavuka nge-scramble egg. Bengingadrive imoto phambili. Bengakwenza konke. Kodwa bukhona lento ethi sebenza. Ngoba abantu babuka impumelelo, kodwa bazi ukuthi impumelelo iqhamuka ekusebenzeni. Ithi iBhayibheli zathi sayidonswa lo muzi wenkazimulo. Kanti khona abasemzini wenkazimulo. Lithi babheke. Bathi mabebheka bawubona umphongolo. And they started to rejoice. Here comes the ark. Listen to this, Bazalwane. I ngifunda elinye verse these days on Tuesday. After ngiqeda bezona kwaphela amandla ngempela. Ngizwa lo mbili. Uma ngifunda leli verse lithi phumelani kuye ngaphandle kwegama. Ithwala ihlazo lakhe. And I was thinking and thinking and thinking, what umoya ngcwele? Why ukhalelani ngale ndoda? Ngoba ilithwalile ehlazo. Akhona amagama azibize ngawo yena njengothi unami. Owathi mayibuye eLondon, wathi uNkulunkulu namhlanje ngifuna uoperate ngoqobo lwethu nami. Khona amagama naye azibize ngawo. Kodwa khona amanye awabizwe ngabantu. Abizwe ngabantu. Kumula there are
times la khona umedideka engifonela edidekile ngithi hayi mngani wami let asikhale kumbula ngishonelo baba bafika bashumela ngamavesi amakhulu angwezwanga futhi ngezwe ukuthi nami ngalithatha levesi ngishumela kakhulu kunalabo bashumela but khona one of my friends owathi mayifika wafika sethi ufika ngibaba wathi the battle is on. Kukhona lento yomphongolo ozokukhombisa indlela okufanele uhambe ngayo. Bazalwane, kukhona ukuthi ngisesimene engasazi ukuthi lesimo sinjani. Ngizosuka kanjani kuzo. Ngithi mina invite the ark upon your life. Obumphongolo uzokukhombisa. Uzokuthushisa. Uzothi zwana nalo ngoba lo uzokuzwanisa nalo yana. Nalo yana kuzwanisa na. Ungawabukeli phansi ama connections. Our God is the God of network. Uyakuthushisa bakuthuke ngapha. Ucisha uthi nawe. Yazi uma bekuthuka nawe uthi nawe usukushini. Usukusho ukuthi hayi ngiyayamukela lenhlamba ongithuka ngayo. Kodwa leyo nto angisiyona ngedwa. Ngiyiyo nawe. Umethu umuntu uyinja uthi wena nawe uqala uyamukele lento yokuthi uyinja. Bese uthi angiyinja ngedwa. Ngiyinja nawe. Listen to me, bazalwane. This ark has got the power to direct you. It's got the power to direct you. This ark gives life. Unika ukuphila lo mphongolo. Lo mphongolo ususa ishame. Yonke ishame ihlamahlazo ongene kuwo kodwa lo mphongolo ufika wasusa. Wasusa. Anginandaba ukuthi abantu bangathini bakhulume ngamapha amahlazo. Uthi mawufika lo mphongolo phezulu kwakho, uthi umuntu eseke uKristu uyisidalwa esisha. Okwaqala kudlulile sekuvele okusha. Ngikhumbula the man of God, he was my friend. Mina kubazana ngumuntu ongazange ajole. Ngakhula nje angaze ngijola ngaze ngibe nantombi. Ngaze ngashada umkami wabo oqala. And listen to me. That is grace. Akusiwona amandla. That was grace. Ukuthi ngahlangana nomphongolo wahlala phezulu kwapha. Ngathi ngithi awulele inefika wathi umphongolo sibhekele. Ngathi awunalena engazathi ihlaka ukuthi faka kodwa. Sibhekele. Awulempo afuka hayi. Sibhekele. That is grace. Angifuni ukubukela abanye abantu phansi ngenxa leyo nto leyo. Kodwa akethi mangithula ethi le ndoda abazalwane ingcwele. Le ndoda ayikazi ijole. Le ndoda ayikazi benantombi. Yazi yaba nonkosikazi wayo. Ngibheke phansi ukuthi angene phansi kwehlala. Athi thina bakoJobe. Athi sakusadlule endaweni. Sakusadlule endaweni. But the ark removeth the shame. Musa ukuzibamba ngamahlazo akhe akudala. Because umphongolo ufika phezulu kwakho uyawasusa bese kusho bese kuya ngokuthi wena uyawasusa yini. Uyayisusa nithunzi zama ngoba wona ususa amahlazo kodwa wena kufanele ususa izithunzi zawo. Ayikho into ebhlungu njengokuthi uNkulunkulu umuntu amxolela ahluleke yena ukuzixolela. Dedela umphongolo uhlale phezulu kwakho uzokuqondisa. Uyabona indlela uyibone kodwa there is a way. There is a way. There is a way. Asivala amehlo siyathandaza. Oh, bless me now, my Savior. I come to bless me now. Bless me now.
Oh, bless me now, my Savior. Bless me now. I come To thee. Bless Just fine. me now. Oh, Bless me now, my Savior. My I come. to thee. Unasithandaza nabantu ababili namhlanje. Abokuqala ilabo bathi namhlanje ngize ngoba ngizwile ngathi ake ngize. Kodwa mina mangingafa manje ngicela nike nime bazalwane movement nike nihloniphe nje uNkulunkulu. Ningahloniphi mina imovement yonke kimi for this hour. Othi mina uma manje kungenzeka kimi angazi noma bangajabula nabasemzini wenkazimulo ngempilo yabo. Ngoba khona izinto ezingalungisiwe, khona amacala angathethiwe, khona izono ezingahlanzwanga. Mawukhona phakathi kwethu, cela ubonise ngesandla. Sithandaza kanje nawe. Cela ubonise ngesandla, ngiyazibona izandla eziphakamayo. God bless you. Nazi izandla eziphakama. Nkosi ngihlanze nibe mhlophe. Nkosi ngihlanze nibe mhlophe. Cela ubaba uBishop uShongwa kazothandaza. Cela ungihlanze ngibe mhlophe Nkosi. Phakamisa izandla zakho la ukhona ungabisasehlisa ngane yakwethu ungabisasehlisa. Ungabisasehlisa. Indlela esibusisweni ifuna ukuzikhohlwe wena kancane. Forget about yourself. Omunye umuntu kasebenza umsebenzi oyihlazo kabi kubantu. Kodwa ngenxa ukuthi uyazi la yakhona, aqale khona lapho. Ufuna ukuthi namhlanje ukuthi nansi impilo yami. Uma ungiphambi kaNkulunkulu, ngabe uNkulunkulu ufaka ucorrect noma ufaka. Nina nonke niphakamisa izandla. Cela umuve la ukhona ngoba sizothandaza kanye nawe. Angazi noma singayigudluza lento kancane. Cela nimuve la nikhona nivele nisuke nje nize ngaphambili. Sithandaza kanye nani. Cela namhlanje nanibeke izandla phezulu kwami inceku sikaNkulunkulu. Yakufuna lokho kuphila. Cela nisheshe nize ngaphambili siyathandaza. Nini niphakamisile izandla zenu nampa beza. Nampa beza, nampa beza. Nampa beza, nampa beza. Nampa beza, nampa beza. Nampa beza, nampa beza. Nampa beza. Batateleni ingane zakwethu. Nazi itatanyiswa sezulu. They are coming, they are coming, they are coming. Kunzima. Kodwa they are coming. Phuthuma ngane yakwethu sithandaze kanye nawe. Nawo lapho ke ngemuva uyezwa ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nawe. Cela umuve la ukhona usheshe uze ngaphambili. Sithandaze kanye nawe. Sithandaze kanye nawe. uBishop Shongwa uzothandaza kanye nani manje. Emva kwalokho uzobiza labo bathi kunzima ngiyakhala kodwa ngisendleleni. Abathi namhlanje ngidinga amandla. Amandla okuqinisela. Ngidinga umphongolo. Bless me now. Bless me now, my Savior. my Savior. I come to thee. Wena osufikile lapha phambili, phakamisa izandla zakho. Ungasakhali. Ziyaxolelwa izono zakho. Uyathethelelwa namhlanje. Oh, halabashaka labasinda. Inyembezi zakho ziyasulwa namhlanje. Amacala akho ayaxolelwa. Ziyasitshekelwa izono zakho. Oh my God, nomkhosi ongaka wenzelwe wena ukuthi uthole isibusiso. Khona umphongolo ongiphushela phambili. Mangiphakamisa ubuso bami khona inkazimulo engibizayo. Sivala amehlo nisho lo mthandazo ngemva kwami. Niyangilandela ngasemva. Nkosi Jesu, ngiyabonga ukukhuluma nami ngalendlela. Ukhulume kabuhlungu. Ngezwa ukuthi ukhuluma nami. Baba,
ngiyavuma ukuthi wena ukuthi wena umphongolo wakho umbongolo wakho ubeke phezu kwekhanda lami phezu kwekhanda namehlo ami angabheke emaceleni nobuso bami abungabona abantu abangisolayo kodwa bubona inkazimulo yakho. Sathane ngeke uphinde ungibone ngibheka izinto zakho ngoba ubuso bami sebuphakanyiselwe endaweni ephakeme emzini wenkazimulo. Baba ngibongile ukuthi bengize kulomkhosi kanti wena ufuna mina. Nangu mina, I avail myself. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga kukhuluma ngalendlela ngomgcotshwa wakho. Sizwakele izigi zakho, azwakele amandla akho amakhulu. Siyabonga baba wethu onamandla ukuthi kwenzeke umlando kule ndawo ukuhamba kwenceku yakho NJ. Khona abantu abazelwe khanda beshanda, khona abantu abazelwe bazalwa ngokwaphezulu. Sithi bayede, sithi bayede, sithi bayede, sithi bayede. Siyabonga baba, akungabikho umuntu ophinde emuva. Ngidiliza amabloko okuphindela emvesonweni, diliza amabloko okuphindela konene, ngiba asharishele empumelelweni kuya phambili ngegama lika Jesu linamandla. We thank you Lord egameni lika Jesu. Oh hallelujah. Ngicela ibandla liphakamise izandla lonke bazalwane. Kunalento engizwile ukuthi ukhona amandla. Ngizomcela ubaba umsize eze phambili azosibizela amandla. Hoza nceku kaNkulunkulu, kunalamandla athinte wena. Lamandla usuwa accessile, in fact seka downloaded, kodwa adingi reactivation, adingi activation ukuthi masiphuma la usathana bese nkingeni, abathakathi babe senkingeni, inhlupheko zibe senkingeni, amadimoni abe senkingeni, abathakathi babaleke. Wena oba ushaya kancane, lamandla khona afuna wena ukuthi wa reactivate. Phakamisa izandla zakho, uvala amehlo akho. Lalela lapho ugcina isandla sakho khona kunesandla sikaNkulunkulu. Phakamisa kakhulu. Sifuna ukuthi lapho uyohamba khona, uma kunabantu emsebenzini abangakuthandi bazokuthanda bengathandi, uma kunabantu abalwa nabazokulwa bodwa, uma kunamadimoni ahlangene ngawe azokwazana wodwa, uma kunezibhamu ezihlohlwayo ukuthi ubulawe bazodubulana bodwa. Si-reactivate amandla ngoba greater is he who is within you than the one who is in the world. Phakamisa izandla zakho, phakamisa izandla zakho kakhulu, busuvala amehlo. Ngizokubalela ngicine ku3. Uma ngithi 3 lezandla uyayishaya usho haleluya, umemeza, uzenza isilima kube kanje, umemeze ushaye lezandla, umemeze ushaye lezandla, umemeze. Ngizokutshela ushaye lezandla, ungabi nandaba nokuthi umeduze kabani, ngoba lento ifunayo ukuthi bephezulu kwakho ifuna wena, ayifuna umakhelwane wakho. Lento iswayo ayizwa umakhelwane wakho, izwa wena. Phakamisa izandla. 1 khona kuzokwehla manje, khona bazophinda emva emakhaba ngama-giants, bazophinda emva emakhaba bayiziqhwaga zikamoya. 2, be ready for the power, be ready for the move. Ayezwakala amandla. Vala amehlo, phakamisa izandla zombili. Masa zithi 3 uyazishaya izandla, ushaya uhaleluya, ubiza igama lika Jesu non-stop. I say 3 yes. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Thank you Jesus, Yes, thank you Jesus. Jesus, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you Jesus.
you, Jesus. Kurabashanda. Thank you, Jesus. Kurabariabashanda. Thank you, Jesus. Kapakatokosisa. Rabandabariabariabashoko. Parakasiandiaba. Salapariababa. Ribondoroko. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Lalela. La mandla akhona. So wamkele into azoyenza manje. Ngicela ubeke isandla la kubhlungu khona. Noma ne growth izophela. Nangithi amen. Izobe seyisukile. Uma ungaboni ngelihle linye beka isandla lakho kuleli lihlo ongaboni ngalo. Nangabe uhlushwa indlebe beka isandla sakhe endlebeni. Nangabe uhlushwa amadolo, nangabe umsimba wonke beka enhloko. Akhona amandla. Oh, Jesus. Ayakuphilisa. Uyaphila manje. Nangabe uthola ibantwana beka isandla. Kunonyaka ozayo ngale nyanga uzabe sowunengane. Now ungasebenzi bamba umsebenzi wakhe emoyeni. Ithi Nkosi ngiyawubamba umsebenzi. Lalela. Nangiqeda uthandaza uye la ufuna ukusebenza khona, ungathi ngizocela umsebenzi, uthi ngizosebenza. Hallelujah! Oh, Jesus. Lalela. Na ungashadanga mntanami. Bamba ihwanqa. Libambe ihwanqa uthi Nkosi ngiyawubamba umshado wami. Ngicela ungi-invite naso ushada ngoba uzoshada. Hallelujah! Uzoshada ngempela. Do you believe that? Yes. Uyakholwa lokho na? uJesu lalela. uJesu ubona impumputhe. Yakhala uJesu unjalo uJesu umthetho wakhe. Wenza ungathi akamnaki akayinaka azinaki le impumputhe. Zamlandela. Othi uJesu kuzo niyakholwa ukuthi ngingayenza lento na? Zathi yena yebo Nkosi siyakholwa. uJesu wabathinta wathi kwenzeke ngokukholwa kwakho amehlo abavuleka. Uyakholwa ukuthi lento iqalayo uzoyithola? Ngicela ibambe emoyeni. Now